enye ingoma nje hamba phambili kuzala zonke ingoma cishe iphume kulonyaka ngoba iParis uzobheka ukuthi moya ko Spotify kuma chart hamba phambili even ngisho la kade ngishaya unombolo 1 nje lapho ku top 20 nokumlando oqopheke kakhulu oqopheke zingile phezulu ngoba lokhu kwathi inhloko masikandakaze ushaye unombolo 1 ku top 20 siyabonga ukhoze FM ngalokho ezandleni ngicabanga ukuthi futhi ke noKhozi laphinde lakhetha kahle futhi laphinde latomula ingoma ezikhona lapha ku top 20 yalo uKhozi la ifaka khona ngapha futhi ku top 10 yokuhlukanisa unyaka kuyinto enhle kakhulu lokho siyabonga ngiyathemba ukuthi ngoba nguthathile nombolo 1 lapha ku top 20 oKhozini ngizophinde futhi nguthathe futhi hayi ukuthi ngizowuthatha senguthathile nombolo 1 ngoba njengamanje sibhizi siyahlela lapha nezinsizwa zakithi lapho umasheshisa umfokaso ovamile lapha eMdletsheni nezinsizwa oMaphanga sihlela ukwenza indumezulu enkulu yomcimbi okuselebrate iSong of the Year eMdletsheni emzini impela kaMashanda impela ezansi komuzi nje lapha ngimema impela zonke inhlanga amandiya abesuthu amampondo wena belungu wena bani so bafowethu ngiyacela ukuthi siphele khona ngomhla ka6 evikini nje lokuqala makuhlukana unyaka siyawuhlukanisa unyaka siyabonga futhi kakhulu isupport esinike yona ku 2023 bafowethu lapha ngiyobe ngihlabe inkomo ezu8 okay ngihlabe inkomo ezu8 isiqiwi lapha sithi sizonikelela ngendlula mitha eyodwa noma nje ngenyatha eyodwa bafowethu kukhona lapha imakhi impisi okokuqala emlandweni ukuthi impisi zithole nje ukutreatwa nje okuhle ngoba ithathwa njengabantu abaphula itulo abalahla ipunu uyabona kodwa impisi zizothola nje ukutreatwa kahle khona lapha eMdletsheni bafethu ngomhla ka6 kuJanuary umhla ka6 kuJanuary iyeza iposter nabafowethu abaculayo ababezo celebrate kanye nathi ukuhlukanisa unyaka ngeSong of the Year iParis siyobe sisonke abafowethu kakhulu ngiyabonga abafowethu emakhaya sivota kanjani buthi kanjani buthi sisi ngisho ukuthi sivota kanjani ukuvotela ingoma ukuze abalaleli bekwazi ukuthi bayibeke eqhulwini ukuthi ihlukanisa unyaka hayi ngicabanga ukuthi impendulo yami ngingaba nayo iqala ngathi uKhozi la iqalwa le igcina futhi uyabona ngoba kahle ngizokutshela into eseceleni nje angizokuphuma esihlokweni ngizoba khona ngqo uyabona lapha kukahle impela bakhona wena nsizwa yakithi ngicabanga ukuthi uyawazi umlando ngicabanga ukuthi sinoshaka lapha umuntu akasenza ngakhona ilembe leqhamanya amalembe ngokukhalipha angikhumbula ukuthi ushaka kwaqhamuka abantu bakaMkhize bamakhela indondo bathi shaka usuyinkunzi impela ke manje kuyoze kube khona ngisho airport kanjwa ngegama lakho kuthiwa uKing Shaka ngoba wena uyiqhawe uyabo manje mina bafowethu ngiumuntu nje ohlukile mina ngiyiqhawe futhi ngiyakwazi lokho futhi ngiyayitshela ngakho ngiyayiqhinya ngakho ngikholelwa ukuthi njoba ngithi nje sine Song of the Year sewuhlukene unyaka iParis isiyo celebrate eMdletsheni ngomhla ka6 sephelele ke bafowethu manje abantu bebesavota yini imicikilisho eminingi abavota abantu lokho ngikubuza yonke indaba enginominate kuyona abavota abantu ngoba nje uma sengixokiza la ngiphinde ngixokiza laba bazothi abantu yelo mculo semuzoyikhuluma lapha kwaSigujana FM uyabona so ingcono nje kuba ukuthi abantu benza yonke into efanele uyabona ngoba nakuthi beyibeka 12 million ingoma yama abathunywa yimina uyabo bebethanda ingoma nalapho ekhona la konke lapha nominate khona abavote lokuthiwa bakwenze uyabona kodwa bafowethu mina angeke mina mfowethu mina uqhawe bami buphasiswe umuntu wakaGoba ngoba ugogo wakaGoba mayithakatha kuyithe ekhaya ngeke ezophasisa ukuthi uyaverify manje ukuthi ngempela uMthandeni uyiqhawe lamaqhawe uyabona so ke nje ngiyiqhawe mina nabalandeli bami nabantu abakholelwa kumina abazinkumbi futhi ngiyathanda ukuthi abalandeli bayakwazi ukungibonisa lezi zinto ekuvotwa kuzona ukuthi baningi kangakanani ngoba lapho kuvotwa khona ila uyibona khona ukuthi hawu kanti ngindoda uyabona yabona ayithi indoda kube iphakethe lakho uyabona abavoteka abantu okay lithini lakho lokuphetha futhi siyavala elami lokuphetha libuyela futhi khona lapho ukuthi eMdletsheni ngiyawuhlaba ngiyawulawula bo
siya celebrate siyagida siyadansa iSong of the Year iParis iGcokama Elisha eMdletsheni emzini kaMashando lapha ekhaya bafowethu ngiyabonga kakhulu nothando nje lwenuke emakhaya bafowethu impisi ziphathe kahle impisi lapha ngizoyibekela izozeli ithendelazo limhlophe qwa bese ukuthi leke ngeyikhothana ngizoyifakela winilama ngoba uma iyahlangana nezimpisi kuyaxatshana uyabo ngizofika ngibounce lapho ungangidleli yebo hayi wasadliwa manje sengakholwa yabona sengakholwa siyabonga awuswe uMthandeni mfoko Manqele yona lo besigijima naye ke ngoba yakhe umnandi kakhulu kethi Paris kuyona kwezishume ikhethiwe engase ke ihlukanisa unyaka wena ke votela ingoma oyithandayo nofisayo ukuthi sihlukanise ngayo unyaka uKhozi FM ilona kuphela umsakazo semthethweni wengoma ehlukanisa unyaka abanye abathule.